Sanibonani futhi bangani bami. UMaMji futhi lo onibingelelayo. Sondelani-ke futhi nizolalela indaba yethu yanamhlanje. Indaba yethu-ke ithi lalela umculo. Wo, namhlanje sizolalela umculo. Niyakwazi ukucula bangani bami? Ngiyathemba ukuthi niyakwazi ukucula. Sondelani-ke nizolalela indaba yomculo. Sekusele isonto nje kufike ilanga lekhonsathi yesikole. Abantwana esikoleni bazilolonga njalo ebhendini ukuze badlale kahle ekhonsathini. URavi udlala umtshingo ebhendini. Njalo ntambama uzejwayeza ukudlala umtshingo wakhe ekhishini ngenkathi umama epheka. Umama kaRavi uyawuthanda lo mculo kodwa akawuthandi uma uRavi esewudlala njalo. Awu cha, umsindo ongaka! Ungathi inyoni izama ukucula kodwa ithola ukuthi iphethwe umphimbo. Ngifisa sengathi angayeka ukuwudlala. URavi uyaqhubeka nokuwudlala. UFikile udlala ivawulina ebhendini. Njalo ntambama uya engadini aye azidlalele khona ezilolonga. UMnumzane Dube ungumakhelwane kaFikile. UMnumzane Dube uyathanda ukuzihlalela engadini yakwakhe. Ngakho nsuku zonke ulalela uFikile ezijwayeza ivayolini. UMnumzane Dube uyamthanda uFikile kodwa akathandi uma uFikile eseyidlala njalo. Awu cha, umsindo ongaka! Ungathi ngamakati amabili alwayo. Ngifisa sengathi angayeka ukuyidlala. UFikile uyaqhubeka nokuyidlala. OMara noKarabo bashaya izigubhu zejembe lomculo ebhendini. Njalo ntambama bazidlalela ekamelweni lokuphumula bezilolonga. Umfowabo omdala ubukela umabonakude ekamelweni lokuphumula kodwa lezi zigubhu ezidumayo zenza angezwa lutho. Uyamthanda uMara noKarabo. Akathandi uma uMara noKarabo sebezidlala njalo. Awu cha, umsindo ongaka! Ungathi ukugidiza komhlambi wezinyathi. Ngifisa sengathi bangayeka ukuzishaya. OMara noKarabo bayaqhubeka nokuzishaya. U-Aroni udlala imarimba ebhendini. Njalo ntambama uyidlalela kuvelande azilolonge. Uyise ka-Aroni uyathanda ukuhlala kuvelande azifundele iphephandaba. Akakwazi ukufunda kahle ngoba u-Aroni udlala imarimba. Uyise ka-Aaron uyamthanda u-Aaron kodwa akathandi uma eseyidlala njalo. Awu cha, umsindo ongaka! Ungicika njengamanzi aconsa empompini. Ngifisa sengathi angayeka ukudlala. U-Aaron waqhubeka nokuyidlala. UMuzi udlala isiginci sikagesi ebhendini. Njalo ntambama usidlalela egaraji ezilolonga. Ngesikhathi ezijwayeza ngaso inja yakhe iyaye ize egalaji izodla bese ilalela uMuzi edlala. Iyamthanda uMuzi inja yakhe kodwa akathandi uma uMuzi esesidlala njalo. Awu cha, umsindo ongaka, ungathi umiyane uthi bu endlebeni yami. Ngifisa sengathi angayeka ukusidlala, kusho inja kaMuzi. UMuzi uyaqhubeka nokusidlala. UPamela udlala icilongo ebhendini njalo ntambama ulidlalela ekamelweni lokulala ezilolonga. Nsuku zonke udadewabo omncane uyacambalala ngalesi sikhathi. Icilongo likaPamela liyamvusa uma elidlala. Udadewabo uPamela omncane uyamthanda uPamela kodwa akathandi uma uPamela eselidlala njalo. Awu cha, umsindo ongaka, ungathi uPamela ufutha ivuvuzela ephukile. Ngifisa sengathi angayeka ukulidlala. UPamela waqhubeka nokulidlala. Lwafika usuku lwekhonsathi ekugcineni. Bonke ababekade bezilolonga sebelungele ukudlala manje, sebesesiteji abantwana manje balungele ukuqala. Imindeni nabangani bafikile bazokwethamela. Bayazibuza ukuthi msindo muni ozokwenziwa yilaba bantwana. Yaqala ibhendi ukudlala, uRavi udlala impempe yakhe, uFikile wadlala ivawolini, uMara noKarabo badlala izigubhu zejembe, u-Aaron wadlala imarimba, uPamela wadlala icilongo kanti uMuzi wayedlala isiginci. Isimanga le bhendi elompetha akuwona umsindo nje womculo. Wonke umuntu uyamamatheka, kumenyezwa kushawa izandla. Ningayeki, kusho bona, qhubekani siyawuthanda umculo wenu. Singanilalela nidlale ubusuku nemini, sifisa niqhubeke nokudlala. Abantwana baqhubeka nokudlala ngempela nokudlala. Bathokoza impela abangani bami abazali ukuba balalele umculo wekhonsathi yabantwana bezikole. Iphela lapho-ke indaba yokulalela umculo kuMam G. Ngiyathemba nani ezikoleni zenu nizokhuthazeka ukuthi nicule, nisale kahle. Le ndaba-ke ilotshwe yashicilelwa abantwana abafunda ibanga lesithathu. Nisale kahle.